Ayikho enye intshumayelo enyobuye niyifice nakwenye indawo nasezulwini ngaphandle kwale ekhona lapho. Mani ngayizwanga le elapha ani uphinde nizwe lutho. Ani ubuye nizwe lutho. Ngikhulume ngomzekeliso wakhe uKristu womuntu ncwadi kaLuka isahluko seshumi nesithupha ivesi leshumi nesishiyagalolunye. Kwakukhona umuntu oyisicebi wayembatha izingubo ezibomvu nezinhle edla okumnandi imihla ngemihla. Kwakukhona nompofu igama lakhe linguLazaro wabekwa ngasesangweni lakhe ebhidlikile efisa ukudla imvuthuluka ewa esithebeni sesicebi. Kweza izinja zamkhotha izilonda. Kwathi ompofu wafa wayiswa izingilosi esifubeni sika-Abraham. Safa isicebi sambelwa sise-Hades sabheka sinobuhlungu sabona u-Abrahama ekude noLazaro esifubeni sakhe. Wamemeza wathi, "Baba Abraham, ngawukele uthume uLazaro acwilise isihloko somunwe wakhe emanzini eze ukupholisa ulimi lwami, ngiyahlupheka kuleli langabi." U-Abraham wathi, "Mntanami, khumbula ukuba wakwamukela okuhle kwakho ekuphileni kwakho, kepha uLazaro wayenokubi. Manje uyathokoziswa yena, uyahlupheka wena. Futhi ngaphandle konke lokhu limi igebe elikhulu phakathi kwethu nani. Abalapha bethanda ukuya kini bangeze, nabalapho bangeze lapha kithi." Wathi, "Ngiyakuncenga baba ukuba umthumele endlini kababa. Nginabafowethu abayisihlanu ukuba abaluleke bangezi kule ndawo yokuhlupheka." U-Abraham wathi kuye, "BanoMose nabaprofeti abezwe bona." Wathi, "Awu, hayi baba Abraham, kodwa uma kusuka umuntu kwabafileyo aye kubo bayakuphenduka." Wathi kuye, "Uma bengezwa uMose nabaprofeti abayikuzwa noma kuvuka umuntu kwabafileyo." Emvama ke yethu thina abantu sinjalo. Bese ngathi khona okusazoqhamuka. Ungaqhamuka khona ke iyobe seyiyaphelela lento. Yona ngiyayibona icishe ibe yiyo. Kodwa awu nami nje ukube sengake ngakubona ezulwini ngabe ngiyakholwa. Noma ukuba sengake ngayibona ngingilosi ngabe ngiyakholwa. Kwabanye abantu inkolo le iyihlaya manje ecabanga ukwenza into ehlekisayo uyacabanga inkolo. Yona into akwazi ukwenza ngayo amahlaya kalula. Le ndoda ke
ikhalela abafowabo ithi cha abangezi lapha ekhona yena ngoba ubhlungu semlilweni yayingenandaba noNkulunkulu isesemhlabeni ngoba yayingaswele lutho yayingadingi lutho yayinakho konke lo owaye hlupheka ehlala esangweni lomzwayo lendoda elindele ukuba athole imvuthuluka ewa etafuleni wafika ngale wathokoziswa wabekwa esifubeni sika-Abraham wahlangatshezwa izingilosi kuningi ke okunjalo phakathi kwethu uthi ke thumela izingilosi zehle lapha ezulwini ziyoshumayela laba abafowethu bangezwa mase kufike izingilosi uthi uNkulunkulu cha ukhona uMose bakhona nabaprofeti abathunyelwe ukuba bakhulume nabo laba bantu leli izwi abakhuluma ngalo akusile labo elami ngoba abakhuluma indaba yabo bakhuluma indaba yami manje ke uma bengabezwa laba abafowenu akho umuntu abazobuye bamuzwe uthi lo cha uma kuvuka umuntu wabafileyo bangezwa uthi cha uNkulunkulu noma kungavuka umuntu wabafileyo bawujika babe njalo akudingi ukuthi kuze kuvuka umuntu wabafileyo bakhona ke nabantu abayibathi hayi ngisakubonile lokho engisakubonile kodwa hayi akubeneli mzukwane kwenzeka lokhu nalokhu ngiyawube sengiyakholwa isikhathi sethu sokuba khona lapha emhlabeni akusise sethu abantu bahlakaniphe kangaka nje akekho wazi ukuthi uyahamba nini emhlabeni nokuthi uyahamba kanjani akazi kodwa mayikhuluma uyayathi ayikho into yena angayazi nabantu abamlalele bamvumela impela cha ayikho into angayazi lapha ke encwadini kuthiwa ukuqala kokuhlakanipha ukumesaba uJehova